Molweni and welcome to Conversations with Z. Thank you so much for joining me today. So on today's video, I've decided to call my dad to join me as my very first guest for the show. What we'll be discussing today is culture, the importance of culture and the importance of preserving culture, because most of the time as the youth, we don't really know where to go when it comes to cultural things or the importance of why we should actually preserve our culture. So ngathatha isikhathi nje side sawubona baba unjani? Hayi ngiyaphila Ntombi njani? Siyaphila nathi, manje ngisaphila nathi kodwa kuphila mina kuphela. Ngiyaphila. Sizoxoxa nje ngento eziwu-5. Ngifuna sikhulume ngendaba yolimi, sikhulume ngembeleko, sikhulume ngomsamu, sikhulume ngolobola, bese sikhuluma ngomshado. So sizoqala nje ngendaba yolimi. Isikhathi esiningi thina siyingane siye sihambe siyofunda ezikole lapho kukhulunywa khona isingisi, noma mase sikhulile sihambe siyosebenza sisebenze namangisi noma nabanye nje abakhuluma ezinye izilimi ezohlukile kwezethu. Bese mase sibuye ekhaya uthola ukuthi ilimi lethu nje asafani, sikhuluma into ehlangahlangene, kodwa mangibuka amaZulu noma ngibuka abantu abadala nje ngithola ukuthi nina nisakhuluma isiZulu esithe ngqo, nenza ngani ukuthi nihlezi nje nikhuluma ilimi lenu? Into esisizayo thina ukuthi siyenza ngawo wonke amandla ukuthi masiphumele ekhaya ngoba siyazi ukuthi ukusuka kwethu la sisuka khona ekhaya sishiya abantu abanjani. Ekhaya mawuphuma ushiya abantu abangakanga baya esikoleni. Manje kufuna wenze ngaso sonke isikhathi ukuthi ake ngenze nje isibonelo njengami. Mina ngihambile ngayosebenza eCape Town. Ngahlangana nenhlanga eziningi, omaXhosa, abantu bakhuluma isilimi lesibhunu nesingisi kanjalo. Ngifika lapha abantu bezulu bebengaba baningi ngaleyo ndlela leyo. Kodwa-ke ngikwazile ukuthi noma ngasikhuluma isiXhosa ngilapha eCape Town, njengoba yazi nami ukuthi ngaze ngathatha yona intombi umXhosa, umngamo umXhosa. Kodwa-ke ngazama ukuthi ngasonke isikhathi mase ngisuka lapha eCape Town sengithi ngizala ekhaya, funa isiXhosa ngisishiye lapha eCape Town ngibuye ngize ekhaya. Kangoba nomngamo impela nje isiZulu nazo yashaya impela, ngoba ngamfundisa ukuthi Ntombi mawusuya ngapha ngakithi kufuna ukuthi uzame ukuthi ukwazi ukuthi ukhulume isiZulu, ngoba uzothi mhlawumbe abantu bayakuhleka kanti hayi ukuthi ngoba bayakuhleka ingoba bengezwa ukuthi uthini. Ingakho-ke nami ngaqikelela ukuthi mase ngibuya ngize ekhaya ngikhulume sona isiZulu. Abanye-ke babethi abantu abamaZulu bastabona bafuna ukufunda izilimi zabanye abantu abamnyama mhlawumbe eSouth Africa. Ke kwangenza-ke nami ngisePitoli. EPitoli mina kuyabuwa kwenziwani, kodwa mina bengiqhubeka nje ngikhuluma isiZulu. IsiZulu ngingasho ukuthi-ke angisho ukuthi ngathi ngiyasithanda, ingoba ulimi nami phela engalincilayo akumele nami. Ingakho ngaso sonke isikhathi nami ngifuna ezami ingane mayisazi isiZulu, noma ngaya kofunda kodwa isiZulu masisazi, ngoba mawungalazi ulimi lakho ilapho la ukhohlwa khona ukuthi ungalenza kanjani izinto ezifana nezinto zesintu. Okay, mina bengicabanga ukuthi nje amaZulu akhuluma isiZulu ngoba esitapho, bengazi ukuthi ninomcabango ukuthi manishiya abantu emakhaya nihambe mhlambe manibuya nikhuluma isingisi abazonizwa. So mina bengazi because mina mangikhuluma nje kubuya kuhlangahlangana ngikhuluma isiZulu nesixhosa nesingisi nje isentence eyodwa. Manje bengifuna ukuthi sikhulume ngendaba yembeleko. Ngiyengibona ukuthi abantu bebekhuluma bathi imbeleko into ebalekile. Isikhathi uma ubuka ku-TV uthola ukuthi ubona umuntu omdala esithi ufuna ubaba wakhe khona ukuzenza imbeleko. Yini ebalekile njengembeleko noma yenzelwani? Imbeleko ngathi mawumntwana ufikile emndenini, iyona ndlela ukuthi ukwazi ukuthi idlozi lakini noma ithonga lakini likwazi ukuthi ixhumane nawe ngokuthi wenzelwe imbeleko, ukuthi noma uhambile ukuphi la mhlambe makuthiwa uyagula kunezigilo mhlambe eziphatha into yasekhaya, kwazi ukuthi ngabe mhlambe ukuthi awenzelwe imbeleko noma ngabe mhlambe wenzelwe imbeleko. Mawukuthi awenzelwe imbeleko uzokwenzelwa imbeleko ukuthi ukwazi ukuthi usinde, ngoba uthola ukuthi
nemisebenzi abanye abantu abakwazi ukuyithola imisebenzi ngoba engakangenzelwe imbeleko yakubo. Njengawe nje ubuhlala eCape Town, usemncane ngakucela kuma wakho ukuthi mawufike la ekhaya uze ngikwenzele imbeleko, ukuze noma ugula ulapha eCape Town ngikwazi ukuthi ngikhulume nabantu basekhaya ngithi uzinhle mbhekeni njengoba engaphilile lapha ekhaya, ngiyamcelela ukuthi makasinde mawukuthi lento egulisayo into ephathelene nezinto zasekhaya. Okay, hayi ngizwile-ke baba. Manje ngifuna ukukhuluma ngomsamu. Abantu abangasibona abaZulu mabelalela umculo nje bayazi ukuthi kukhulunywa ngomsamu nokuthi kushunqiswa impepho omsamu. Mina ngiyazi-ke, ngiyakhumbula ngathi ngimncane mangila ugogo wami edla ngoshunqisa impepho masifika athi asihambe siyobingelela emsamu, njalo namangihamba ashunqisa impepho athi siyovalelisa emsamu. So ngifuna ukwazi ukuthi umsamu nje kuyini futhi yini indaba kwenziwane emsamu? Angibe ngolo hlobo nje. Umsamu ntombi iyona ndawo la sikwazi khona ukuthi sixhumane nabantu basekhaya abalele. Amathonga akithi, ake ngithi nje kithi la kaMkhize. Sinomsamu la ekhaya sikwazi ukuthi noma yini ehlangene nesintu sikwazi sowenza emsamu. Masiya lapha emsamu, sifika lapha emsamu, sithatha into esishisela kuyena impepho, sithatha amalahle, sifake impepho emalahleni, uguqe ngamadolo, ufake into emahlombe lo efakile ngoba phela lokhuluma nabantu abadala. Lapho uzuphumule nje icathulo uguqe ngamadolo lapha emsamu. Ucele lokho okucelayo lapha emsamu. Futhi noma yini eyenzekayo la ekhaya yesintu ufuna siye lapha emsamu. Ngeke sayikhuluma noma ikuphi entabeni, noma yiphi indlu. Kunendlu esikwazi ukuthi siyikhethe la ekhaya ukuthi sikhulumela kuyona, ikakhulukazi indlu engenhla. Bakhona mhlawumbe abangenazo indlu engenhla, kodwa-ke la kaZulu isikhathi esiningi kuba nendlu ekuyiyona engenhla esikhulumela kuyona izinto zala ekhaya. Noma mhlambe angithi kade wenzelwe imbeleko wafakwa isiphandla lesandleni. Mawukuthi usuyasikhipha isiphandla, uyakwazi ukuthi usikhiphe usilengise lapha emsamu. Noma akuthiwe mhlawumbe usikhiphele ususedolobheni, ekuthiwe usifake esikhwameni ukuthi mawufika ekhaya ukwazi ukuthi usikhiphe isiphandla usibeke lapha emsamu. Lapha emsamu ngisho ngakuthiwe uye emsebenzini, uphuma la ekhaya uya emsebenzini. Njengami kade ngisebenza eCape Town, ngangiphuma la ekhaya ngishisa impepho ukuthi sengiyahamba, uma ngishisela impepho sengiyahamba ngiyale elokhuzeni eCape Town. Noma ngibuye ngibonge ngifike la ekhaya, ngingaqali ngithathe izikhwama zami, uma ngifika nje la ekhaya ngingena lapha endlini engenhla, ngifike ngishisa impepho, ngibonge ukuthi sengifikile ekhaya, njalo njalo. Nezingane maze esikoleni nazo ngeke ngiyishisele impepho ukuthi kuze zibe kuvuleke ingqondo maziphumile zezikoleni. Okay, so okay, ezokhuluma nje ngiyacabanga ukuthi in the Bible makhulunywa nje kuyakhulunywa ngendawo efana ne-altar. So umsamu singathi i-altar lapho ngathi kuthandazwa khona, lapho angisho ukuthi ukuthandaza yindawo mhlambe before kube ne-Christianity lana mhlambe kwaZulu, yindlela amaZulu ayenza ngayo, futhi nisakubambile nanamanje ukuthi uma ufuna ukuthandaza noma uma ufuna ucela lokho nje uyahamba emsamu kunjalo. Okay, hayi sengizwile-ke. Manje ngifuna ukukhuluma ngendaba nje engashintshi. Into eziningi ziyashintsha, kodwa ukubuka nje ilobolo iseyiyona nto abantu abasayibambile, noma mhlambe ingasenziwa ngendlela ekwakade kusenziwa ngayo kudala. Kodwa ilobola nje senziwa nanamanje. Engifuna ukwazi ukuthi ubomi sebuhambile, into ishintshile, ama-cost futhi izinto eziningi ziyabiza. Manje nginefiyo ukuthi umkhwenyana mezofuna ukugana intombi kuningi nje kumele akhokhele umshado, kumele akhokhele indlu lebazohlala kuyona, imoto lebazohamba ngayo, futhi ufune akhokhele ilobolo. Yini ukubaleka kwalobola, noma mhlambe makuthiwa kuyolotsholwa kwenziwelani nje? Okusempeleni mina ngikuboni kanjalo ngoba umkhwenyana mekhokha akumele phela naye mekhokha umkhwenyana ukhokha lezi zinto ayikhokha, kufuna kube izinto okuyizona esesikweni lwesintu. Into engenza isibonelo ngayo ukuthi wafunda wathola ama-degree awu-5, mhlawumbe umkhwenyana une-1, akusho ukuthi makakhokhele lawo ma-degree. Mina njengomzali wakho isigunyazo sami sokuthi kumele ngikufundise, kufanele ukuthi ngikufundise, kodwa akungabe ukuthi
sengihlukumeza umuntu ozwana nawe ukuthi kube ngathi ukhokha zonke lezi imali lezi ilobole lokuthi nje kwazi ukuthi nomkhwenyana unamkhwenyana aziwe la ekhaya nathi asembese phela akhokhe nenkomo kama wakho akhokhe neyami inkomo kuphela nami ngakuzala into enjalo ngoba uhamba kwesikhathi uzobona mase kuya lapha endabeni yomshado nje kuwakhuluma ngomshado wesintu lokuthi ukucaca wena oyintombazane uthola ukuthi lapha emgcagcweni kunezipho uzodinga uziphe abantu bakubo kamkhwenyana kunenkomo okudinga ukuthi iphinde iphume la ekhaya zokuhlangabeza umkhwenyana la ekhaya zokwenza lo msebenzi kufanele ukuthi umkhwenyana ke alobole phela kuze ngaloso sikhathi ukuthi mhlambe ulobolisa abantu sebebadala mawuthi umkhwenyana alobolanga kuyaba usethi ufuna ukuthi agcacise wena thina soyithatha inkomo ukuthi sikwazi ukuthi sihlabe ukuthi ucace la ekhaya okay ngiyazwa nje ngithanda le ndaba ukuthi asidayiswe because isikhathi esiningi nje thola ukuthi ingathi siyathengiswa nje ukuthi umkhwenyana ngathi uzokuthenga yabo so ngiyathanda uma usithi indlela nje ngathi kubuildwa a relationship between labo ifamily yakho lomkhwenyana nefamily lana ekhaya nokuthi nje ngingahambi ingazi ukuthi ngikuphi nazi ukuthi mina ngikuphi nokuthi lobola ibuyisize futhi makusize emshadweni phela bengafuni ukuthi umuntu angacabanga ukuthi ufuna ukushada but acabanga ukuthi imali yokushada uzindla kunayo because kulozi indlu bazothi uzindlu ufundile wenze lokhu nolokhu yaso ngiyabonga yabona ukuthi izinto manje ziyagagamelwa kulesikhathi sanamhlanje lokuthiwa izinto ziya-abuswa mhlawumbe abuswa omunye umuntu ilobolo ngesidalo kwasedaleni watholakala ukuthi mhlawumbe mina la ekhaya nginenkomo ngibone umuzi othile mhlawumbe kunentombazane yakhona engiyithandayo akasibanibani bese ngithi umfana wami awuthathe leya ntombazane yakulo yamuzi ukuze ngikwazi ukuthi ngiphe yami nomzane inkomo kwakuyileyo nto ingakho phela ilobolo ingakho kuthiwa ngesingisi ama-negotiation suke lapha kuyohlangana kuboniswana hayi ukuthi kusuke kuyothengiswa la kuyaboniswana lapho nomunye uyasho ukuthi lokhu ngeke ngikwazi ukuthi ngiphumelele khona ngoba okubalekile thina singabazali akubalekile ukuthi labantu laba bagcine bengasezwani ngenxa zethu ukuthi nje thina bazosazisa ukuthi bona bayathandana abahleli into kuthiwa ukukipita ngoba lento kuthiwa ukukipita iyona into efuna siyigweme ukukipita ke bahlali ukuhlalisana okay manje sizokhuluma ngendaba yogcina nje indaba yomshado ngifuna ukwazi ukuthi ngesiZulu kushadelwapi phela uma usishada ngesingisi umuntu ushadele esontweni kube nomfundisi lana kwaZulu nenza njani nishadelaphi ubani onishadisayo la kaZulu into eyenzekayo uzame ukuthi ubone indawo eseduze nasekhaya la uhlala khona leyo ndawo ibizwa ngokuthiwa isigcawu isigcawu ke lapho ke la kuzokwenzelwa khona lo mcimbi lo okucaca sokucacisa umngakho noma umsinyisa kuleyo ndawo leyo mase nitholile leyo ndawo leyo ke niyayithengisa ke inkosi ya nikhokhela leyo ndawo leyo ukuthi nikhokhela ukuthi leyo ndawo niyisebenzise ukuze nikwazi ukuthi nithole nephoyisa okuyilona elizomqhubeka nalowo mcimbi ngoba phela usuke ngekho umfundisi nje okusho nje inkosi isebenzisa iphoyisa ilona iphoyisa okuyilona elinifungisayo njengoba mhlawumbe makade nishadele home affairs niyafungiswa khona noma mhlawumbe nishadele esontweni uyanifungisa umfundisi nalapha ke makugcacwa lapha makusinwa lapha iphoyisa liyasukuma iphethe zonke izinto zazo zokuphoyisa lisho lithi intombazane kasibanibani uyamthatha yena usibanibani njengomyeni wakho na mhlawumbe aqala athule lo onjengomakoti liphinde iphuze lapho seliphinda izwi seliphezulu onjengomakoti usuke ephethe into efana nocelemba noma imbese efake ephethe nento eyimpempe bese shaya impempe ke
onjengomakoti egqiza Amele agide. egqize eza kulomkhwenyana wakhe azoshada naye kusho ukuthi umkhwenyana wakhe ke uzobe semamukela ngokuthi naye agiye agiye kusho ukuthi ngesikhathi umakoti esuka ngale ngalesikhathi egqizo usuke seyigqize seza kubantu bakwakhe emzini usuthi sehambile ke ngale weza ngale kodwa ke enye into futhi enzela ukuthi umshado lo weZulu baleke ukuthi abanye abantu bashada sebeveli behlala emzini yabo sebeneyingane lapho ingane ke mawungashadanga ngesiZulu usuke sekukuseza le onalo ngayengenze nje isibonelo wena wakamkhizi mhlawumbe uzoshadela kaZondi mawukuthi ingane wayithola usuka Zondi lezo ingane isafana nezingane zakamkhizi kusho ukuthi mawusuzohamba uyoshada kaZondi uzothi usuke nezingane kaZondi zakho uze nazo la kaMkhizi sizokukhipha ngelokhuzana ngembuzi la kaMkhizi ufike futhi nakaZondi lapha umukelwe ngembuzi kusho ukuthi ke umukela wena nezingane zakho lapha uze kungabi ngemanye amazwi lo mshado lo ukuhlanganisa amadlozi awu2 abakaZondi ngapha nabakamkhizi ngapha ngenza isibonelo hayi sengiyezwa ke because makushadwe esontweni nje kuze ukuthi mhlambe kumenywa uNkulunkulu ukuthi akushade in the presence of Christ nani kwazi usho ukuthi nishada nje in the presence of amadlozi kuhlanganisa mhlambe amadlozi akwamkhize noma namadlozi akwaZondi bento eyodwa sho ukuthi manje senewumndeni unjalo bakhulwa nje ake ngenze naso isibonelo khona enye into engeke ngayibona ngoba yazi kuqala lo mshado lesusho lo wesintu umshado wesintu ngaleza ikhathi lezi ngicabanga ukuthi kwawumshado ongaqoshiwe phansi ongamungelikile phansi kuleya constitution yakudala yamthetho sisekelo wakudala seSouth Africa lokho ngikusho ngani ngoba yoba ngisho lo mama wami wasina la ekhaya kodwa nje obesedlulile nje ngeke ngathola ukuthi le certificate sakho sokudlula emhlabeni ubhale ukuthi she never married yabo kodwa ke siyajabula ukuthi la eSouth Africa leya namhlanje lo mshado lo wesintu usuyamukeleke emthethweni sisekelwa seSouth Africa asithembe ukuthi wonke umuntu oshade ngalo umshado lo wesintu ngeke utholakale mase ukuthi usiyadlula emhlabeni kuthiwa lo mshado wakho awukange uzubuye lapha lo mnyango lo wazokuhlala kwabantu eSouth Africa Home Affairs. Hayi ke siyabonga Mkhize Khabazela kaBavovo Gcwabi ukuthi usitshele konke lokho sitshela khona ngiyathemba ukuthi nabasekhaya nje bafundile likhulu ngakho konke lokho sitshela khona nami kuningi engikufundile kodwa ke so kuyasixoxa isikhathi ukuthi mina ngizokwenza njani ngizwile manje sengiyazi so meaning that now I can make an informed decision onto what I choose to do and what I choose to follow. So thank you so much for watching, you guys. I hope that you enjoyed the video. If you have not yet subscribed, please do subscribe and continue to sharing my videos. Isingisi nami sesengahlula nje ukukhuluma isiZulu so siyanibalelisa. Ngiyabonga kuwe umuntu obukele lamuhla.